Asibingelele mbukeli weReal Nqubeko TV. Sisekhona kwamafohla eduze kwami ngiphethe insizwa uSicebe, insizwa yaphansi emsinga esifisa ukukhuluma nawo nje kancane. Mfowethu asikubingelele sikwamukele kuReal Nqubeko TV. Ngibingelela ababukeli emakhaya ubingelela uSicebe akadlamini emsinga emachunini yakho esikhabeni esigodini sakade ngamanzi bathi ukela sebegezile sebegeza bonke amaqeda afana umhlaniso icrash entomzolo vele bangazele eduze shwela. Sicebe mfowethu u2026 uqalile nje, uma ubheka uhamba kanjani endimeni? Ya mfethu ngijabuliswa ngendlela engibona uMaskandi ukhule ngayo mfethu, ukhule ngendlela eyisimanga. Okuyinto ke esijabulisa uthina ngoba sibala iminyaka manje ngithi mhlambe umnyaka wesi11 lo ngikhona endimeni silwile kakhulu ukuthi uMaskandi ubekuleli izinga sasingazi ukuthi kuyokwenzeka, kodwa ke nakho siyabona kuyenzeka. Abafowethu ba nyosiza ngendlela eyisimanga, abalandeli bangene ngendlela eyisimanga ko digital platforms la umculo usuthuthele khona nala kubuya kungcono khona kakhulu ngoba siyababona abaculi bathenga imoto bayakhe imizi, so kukhomba lokho ukuthi kuyasebenzeka njengamanje impela nje. Uma ubuka nje indlela umphakathi wangakini othe uma uvela khona wakwamukela ngayo, siyazi ukuthi Sicebe awucula uMaskandi wodwa, khona ezinye ingoma zakhe ezinye ebengisiwona uMaskandi. Lento lena uyenze kanjani ukuthi ukwazi ukungena kuyo yonke inhlobo yomculo? Mfowethu ngicabanga ukuthi into ekwenza ukuthi ukhule kulokho ukuthi ujwayele ukusebenza nje nabaculi bamanye amagender, njengoba ngenza uMaskandi ngizocollaborate nabaculi bepiano, abaculi beafro pop, behip hop. Lokho kwenza ukuthi ngibe familiar nokuthi izinto bazenza kanjani, bese ngibuke nami ukuthi ngingenza kanjani ukuthi nami ngikhiphe into yami ngendlela ezokhombisa abantu ukuthi ngiliciko nje eli versatile, not ukuthi ngingakhiwe nje ngento eyodwa. Ngoba siyakhumbula ukuthi waya ngisho esilungwini wafunda esikoleni sabelungu. Lokho kwadlala iphi indima empilweni yakho? I can say ukuthi kungisize kakhulu ngoba uma kuza nje kwe-mindset yami angicabanga ukuthi ake ngithi ngihluke kakhulu kwabanye abantu, but kuyabonakala ukuthi ibhinca lona, kodwa kukhona lama element njalo ke vele akhomba ukuthi sekukhona nesilungu khona lapho phakathi. So nje uzobona nje njengamanje bebabaza nje abantu indlela engithule ngayo e-line up yomcimbi wami ozalo nge-4 July Carnival City one man show. Okuyinto ofuna nayo engicabanga ukuthi iqalwe yimina kwi-generation yethu njengoba nje sikhona. Sesiyabona nabanye sebeyayenza njengoba sibona umzukulu beyenza namhlanje. Njengoba sizoswa kuye siyabuyela futhi nge-4 July nayo yobe khona nama yamaciko ebengwethula nje izolo anjengomenzi umlabalaba nabanye abaningi esazobethula njengoba kuqhubeka iviki. Kanti ke amathikithi akhona abathe kulomcimbi aku web ticket, akhona funa se-Pick n Pay nase-Boxer. Siphinde sicela abantu ukuthi bemapage ethu besithinde khona ukuze bekwazi ukusizakala ngamathikithi, ngoba yiyo enye into futhi safuna ukuyifaka abantu abangakabi familiar nayo ukuthi amathikithi athengwa kanjani online, ngoba sesabafaka ekutheni umculo kudlalwa kanjani online. So lokho sikhula nje kancane sisonke ngoba nabo bayakhombisa ukuthi they are willing ukukhula. Bakhona abanye vele abadala egamini, so nje siyabonga kakhulu nesupport yabo bonke asebekwazi ukuthi bathenga amathikithi. Njengamanje nje sibheke ekutheni ke siyowaqeda njengamanje. Ngicabanga ukuthi masidlula kule long weekend njengoba sine special sawo namhlanje ebesiwesenzela ukuthi njengoba kuyi-holiday leyi-16 June indlela nathi esikhombisa ngayo uku-appreciate intsha kakhulukazi njengoba kuyiviki layo leli noma kuyinyanga yayo le. Kunjalo nje ke abantu abaphuthume bewabheka njengamanje sashibhile because azobuyela uma besiqala nje sidlule holidini abuyela kwenani lawo, futhi ke azobe sephela vele ngoba usuku lomcimbi sasisondele. Ukuthutha komculo usuke kumakhasethi uye kuma-USB uye kuma-CD kuniphazamise kanjani njengabaculi, ngoba manje isikhathi esiningi seku-digital kakhulu yonke into? Ngingathi akusiphazamisanga mfowethu, kusizile kakhulu ngoba uyabona ukwenza umculo bese ufaka digital akunazo izindleko. Kanti wawuthi mawuzokwenza i-CD ufuna ube nebudget yokugaya ama-CD before ukhiphe i-album, kade une-budget yokuthi ungene e-studio nakho nokujulayo. So manje sekuba nje i-budget ye-studio bese kube ukuthi umculo uwufaka mahhala online, bese kuba yiwona okwenzela imali, akusekho ukuthi ube nemali eningi oyikhipha before ukhiphe umculo. So kusisize kakhulu. Kanti kanjalo futhi
nawo ama-USB njalo lawo a-introducewa yimina futhi endemeni ngawo lowo shuni kunjalo. Ngifisa mfowethu njengoba sila sikwamafohla insizwa iyaganwa mhlawumbe imessage njengayidlulisa kuyena umafohla njengoba de kubizile namhlanje. Ngizoqala ngokubonga nje ukuthi ngibize ukuthi ngibe ingxenye yosuku olubaluleke kangakuye nowakwakhe. Bese ngibafisele nje ukuthi ke engazi ukuthi uNkulunkulu ngaba nabo nje ebanike izinsuku zokuphila ebandisele ngokuhle ngoba uma abantu behlangana ngobuhle kanje siyasifisa ukubona kwanda nje okuhle belale bebabili bevuke bebathathu yabona into enjalo nokunye ke nje ukukhula nangokwempilo. Sesivala sicela mfethu sicela uphinde usikhumbuze indaba yomcimbi ongomhla ka4. Kunjalo nje umgo experience bathi ke itherapy kazwelonke lo mina lapha ngakho ke iyo ke therapist eyobe ibusy ke yelapha inhliziyo ephukile othandweni ngalela langa bathi abantu bayogowa so besiphetha ama tissue lesilo sibasula inyembezi nasithi hayi thula mzukhala kube umnandi kakhulu so ke ise Carnival City iseGoli i-date i4 izika July umcimbi uqala ngo6 ntambama uzoyovala phakathi kwamabili so amathikiti akhona web ticket Boxer Pick n Pay kanjalo nasema page nethu yakwazi ukusithinta sikusize uthola itikiti lakho. Sicela mfethu sifisela okuhle kodwa sijwayele ukuba khona lapha eThekwini ushayo live naseGoli sacabanga sodotobela ngakhona okuhle kodwa mfethu. Nivele ngalenza iphusha ngoba phela manje laphana siyobe sikhala sithi ngenzele umusa ngenzele ifavor ngiyele ngambe ngesihle singakaxabani. Awu madoda besikhuluma nensizwa uSicebi insizwa yaphansi eMsinga besikade sikhuluma naye kuyena ke uhlelo iReal Nqubeko TV besikwamafohla insizwa njengoba kade igana.